ngokukaLuka. Lokhu kungimangalisa, yebo uyangithobisa, sekuphelisa yonke Uthe Bishop Jacobe ephuma
Niyakhumbula bazalwane, endleleni uLabani wamlandela. Uthi uLabani bebehlangana, uthi ngoba usuhamba nokuhamba ubuyele ezweni likayihlo, pho uhambeleni ney'thixo zami. Into engifuna ukuyisho bazalwane ukuthi uSathane ngeke aliyeke uhambe nento zakhe engakulandeli. Haleluya.
khona ofishini uyabona usathane noma bengabona abantu kodwa uyabona usathane engithule ngamabomu. Hallelujah. Ulindele ukuthi usuke kwiposition ethile ukuze mhla ethatha into yakhe kuthiwe vele akaza khona. Hallelujah. Bethe abantu besinga ngazi ukuthi kanti nje amen bazalwane kodwa besinga sukela eGeshuri. Oma singezukuyibona inkosi. Hallelujah. Sisukela eGeshuri. Oma singezukuyibona inkosi. Silapha nesizabona inkosi bazalwane. Silumiswa ngezulu. Amen. Hallelujah. Khuleka uBishop ungilande ngase ngishumayela lezi zinto vele. Luke chapter 1. Luke chapter 1. Verse 8. Isikhathi bazalwane. Check manje. 10 verse 8. Ungikhona ngemikhono yakhe ngiyathokoziswa amazwi akhe. Ungihona esivunguvini esakhe Hallelujah. Amen. Basi into emfunisho ngemfishana ngoba vele sisemkhulekweni eyokuthi umaye kwenza inkonzo uNkulunkulu ayibekele kuwe noma ngabe izinto oyifunayo ayikahlangani kahle kodwa umaye kwenza inkonzo ayiyeke inkonzo bishop ayiyeke bazalwane. Hallelujah. Ndala ngisifundeni bathandekayo bese umuntu uyahamba siqala kuverse asifunde from verse 5 lo ungafunda nje bathandekayo. Ncwadi ivangeli ngokukaLuka chapter number 1 sifunda verse number 5. Isihloko sakhona ukuzalwa kwaJohane nokukaJesu kuyabikezelwa emhleni kaHerodi inkosi yaseJudiya. Kwakukhona umpristi othile ogama lakhe uZakhariya esigabeni sika-Abiya nomkakhe ongowamadodakazi ka-Aroni igama lakhe ngu-Elizabeth. Babalungile bobabili phambi kaNkulunkulu behamba ngayo yonke imiyalo nezimiso zenkosi bengasoleki. Yeba obengenamntwana ngokuba u-Elizabeth wayeyinumba bobabili basebekhulile. Wathi-ke usayenza inkonzo umpristi phambi kaNkulunkulu njengokuhlelwa kwesikhathi sesigaba sakubo. Ngokomthetho umpristi kwaba nguye owabekwa ukungena ethempelini lenkosi ezoshisa impela. Isiphuku sonke sabantu sasikhuleka ngaphandle ngesikhathi sempela. Wabonakala kuyingelosi yenkosi imi ngakwesokunene se-althare lempela. Zakhariya wayibona wethuka wehlelwa luvalo. Yeba ingelosi yathi kuye, ungesabi Zakhariya ukuba isicelo sakho sizwakele. Umkakho u-Elizabeth uza kuzalela indodana uyiqambe igama lokuthi uJohane. Amen. Ngiyazi indaba yami ukufunda kwami kuthe ukuba kude kodwa bengithanda ukuthi nizwe kahle bazalwane ukuthi into yami isukaphi. Amen. Lithi iBhayibheli la esifunda khona Bishop Mthembu kwakukhona indoda engumpristi. Hallelujah. Igama layo
uZakhariya. Amen. Kuthiwa le ndoda yayinenkosikazi ogama lakhe uElizabeth. Babemthokozisa uNkulunkulu. Hallelujah. Kuthiwa babehamba ngazo zonke imiso zikaNkulunkulu. Noma kwakunjalo kodwa babengenabo abantwana. Ngoba uElizabeth wayengakwazi ukukhulelwa. Hallelujah. Bazalwane, this is the best couple on Bishop. Akujwayelekile kuyenzeka khona. Kodwa akujwayelekile ukuthi ubaba nomama beshadile bobabili babe abathokozisa uNkulunkulu base banomane bodwa. Hallelujah. Labazalwane babengenadobo. Ngamafuphi wayethi umama ube kubaba ethi baba wazomkhonza kahle uNkulunkulu. Sengathi baba ngakhonza uNkulunkulu njengawe. Athi baba kodwa mama wazomkhonza kahle uNkulunkulu. Abazalwane. Hallelujah. Indlela ababekhonza kahle ngayo, ubaba wayehalela ukukhonza njengomama. Nomama ehalela ukukhonza njengobaba. Ngendlela ababemnandi ngayo uNkulunkulu. Awungizwa bazalwane? Hallelujah. Abafani noJobe. uJobe wayekhonza kahle. Kodwa akuveli kumama ukukhonza kahle. Awubazalwane. Nansi into emphambanisa ingqondo. Noma lena Jobe wayekhonza kahle, umama engabhalansile kuthiwa babelakho bonke. Abazalwane. Abazalwane. Abathandekayo. Abagweli. Abazalwane. Abathandekayo. Asimusa umama ekhonza kamnandi uNkulunkulu kuJobe. Siza uJobe ekhonza kahle. Kodwa babenasevelo ey'ngane. Kuthiwa amakamela into engabaleki. Akadunjani uNkulunkulu bazalwane. Kodwa labazalwane bobabili bakhonza kahle. Kodwa izinto azenzeki. Kadunjani uNkulunkulu bazalwane. Ngizothi uma nakungenzeki ayikho into wrong ngawe. Ungayeki ukhonza uNkulunkulu. Awunangizwa bazalwane. Abathandekayo. Mhlasimbe umuzi awakheki. Kodwa ungayeki ukhonza uNkulunkulu. Amen bazalwane. Ngoba uNkulunkulu indlela zakhe ziphakeme. Hallelujah. Hallelujah. Kuthiwa babekhonza kahle. Kodwa uElizabeth wayengenabo abantwana. Lo baba ngiyabathanda abasebenzi bakhe abahola. Pastor, babe ngibona abasebenzi bathi uzosithandazela kanjani? Wena ungenani? Awungizwa bazalwane. Ngoba sesiphila esikhathini mambishophi lapho athi umfundi
wayengenabo abantwana kodwa wayenelimi bakhe awayinabanye abasemoya awunakizozemona haleluya owayebathandazela bethi ingane kodwa bengamhleki noma kunjalo alela ngene ethempelini bengamiyeka ahambe yedwa bethi sohlala emnyango thina sithandaze ngoba intshumayelo umfundisi owonibandla ethandazayo uyesaba usathane aphinde msongozelone labazele babamkhulekela uZakhariya bethi khuleka mama-Zakhariya sinawe emthandazweni engathi nasisiza uNkulunkulu kwamaphumulo sibe nabazali sishumayela bebethandaza bengasho ukuthi bebanda namhlanje kodwa bethandaza. Amen. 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 Hallelujah. Hallelujah. Noma bengekho abantwana kodwa soqhubeka sishisa impela nakizwa bazalwane besingobafuna abantu bethi nimlandela kanjani ugogo enjena nithi la asikwazi-ke lokho thina konke sikwaziyo bazalwane haleluya bekade ngikhuluma kasithebe bishop ukuthi u-Israyeli wayehamba noMose. uMose kuthiwa wayene-anger problem. Okwesibili wayehambe ebuya nomuntu. Amen. Now uMakhanjwa ngoba naloko kuningi bevanga yayikuyimvume lento ukuthi nanje losolayo uneyinkinga zakhe. Amen. Ngeke ngikuphuma kumhlaba yakhumbula bazabathi nakuthini kusho khona uNkulunkulu ngakhuluma. Ngiyakuzwa lo nakuthini uNkulunkulu wena wayenza ngasuthi uNkulunkulu ukhuluma kuwena kuphela. Ngiyakuzwa ngoba kuyenzeka nje bazalwane kube khona abantu abathi thina thina uNkulunkulu ngakhuluma. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Futhi usukuneshobono angazi nebhathe njani. Abantwana kukungcono mabhishopi ukuba nomuntu obuthakathaka ovela athi mewa ongakhulelwe simhlalise emuva kunomuntu othi nathi uNkulunkulu ngakhuluma. Jesus. Amen. Hallelujah. Nalesikhathi bekhuluma kwindlu ka-Israyeli base bethi nisitshele izinto esingazazi ngoMose nathi-ke simtshele eningakwazi ngoMose. Sathi sibheke nolwandle olubomvu lo Mose waphakamisa ulwandle lwavuleka wathi kubafanele ngambonje ney'nqola zakhe ilo Mose lo. Haleluya. Amen bazalwane ngoba noma sinabalimi kodwa uNkulunkulu unikile induku and enamandla ngale nduku noma ungasemanga bathi umake ngayiphakamisa kushumayela bafanele bathi bayaqala awunakizwa bazalwane kanti khona ubaba ongashumayeli ophakamisa induku umsebenzi omkhulu ukholwa indoda ekwazi ukuphakamisa induku. Glory to Jesus. Hallelujah. Amen. Kuthiwa sengethe bazalwane vele semthandazweni bengishumayela ngale of course bayazi labekhona na mhlawumbe ubona sekwe-reputation ukuthi kuyenzeka
izwi likaNkulunkulu likusebenzele. Amen. Nama le noma umfundisi uthi uthethese if I'm not mistaken. Ethi kuyenzeka bamashaka izwi likaNkulunkulu likusebenzele. Likusebenzele uzufakaze. Uthi kuthi nje bazalwane yevangeli. Ngathi uNkulunkulu wenza lokho. Nangizwa bazalwane. Hallelujah. Istage leso esifike nabazalwane. Futhi kuyenzeka lingakusebenzeli. Jesus. Kodwa likusebenzise. Amen. Amen. Ha, nizwe bazalwane. Yes. Kuyenzeka lingakusebenzeli. Kodwa likusebenzise. Hey bazalwane. Uthi unenkinga kodwa uhlabele emozweni ehle uNkulunkulu asolve inkinga zabanye abantu. Ushumayele ubeni izandla abantu abakhulayo bishop baphile. Kodwa wena ungaphili. Umama wakho uphethwe amathamba kaphili. Kodwa kufika wasekonzweni ukubeka izandla phile. Kwenze njalo likusebenzeli. Kodwa liyakusebenzisa. Kumnandi ukusetshenziswa yilo. Abathandwayo. Yabona ukusetshenziswa uNkulunkulu kumnandi njengoba likusebenzela. Awu Jesu uthatha indawo yakho. Awu. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Futhi kuyenzeka bazalwane lingakusebenzeli. Futhi lingakusebenzisi. Jesus. Kodwa likusebenze. Another level. Hallelujah. Yabona ke leyo lefele abantu bashiba bethi ngiboni alikakaze libuye linambatha sikaNkulunkulu. Uma lingakusebenzisi, lingakusebenzeli, qaphela liyakusebenza. Uyakwakho uNkulunkulu. Qhubeka wenza inkonzo. Uma uworship qhubeka udumise. Uma uyasha qhubeka uwashalise. Awu esemvivinile. Qhubeka wenza inkonzo. Hallelujah. Inomlayo senawe khona kalunyaka. Kizothi noma nje singahambi kahle ekhaya. Kodwa qhubeka wenza inkonzo. Awunangizwa bathandekayo. Hallelujah. Ungamsasusa mehlakhe emthimini. Kodwa qhubeka ukhothoze. Qhubeka ukhothoze. Come on, boss. Come isibusiso sakho sentimini. Amen. La isifunde khona. I think verse 8. Nisangizwa bazalwane. Nisangizwa bazalwane. Kuthiwa bishop esayenze inkonzo. Amen. Hallelujah. Kwami ngelosi. Yathi Zakhele sewukhuleke kakhulu. Ngizothi namhlanje sewuthandaze kakhulu. Izulu lizwile manje. Wena qhubeka inkonzo sengathi unakho konke. Ngiyizwa bazalwane. Uma namuza ngihamba kanjani emsebenzini.
into